Uyabona nje lento engakutshela ngayo. Uyabona nje siphethe iview. Setshe mzala. Hey mzala, le ndawo yinhle kakhulu mzala. Inhle kanjani? Akudlalwa la mzala. Wemzala. Hey. Ah ke mzala. Hey. Lezi ndlu mzala ezinkulu kangaka mzala nithi intobona konje mzala ibandlwa enhle kangaka ibizwa kanhle ngaka. Leya ndlu leya ile cishe ifane neyami mzala. Ibizwa nge-double Ama double story mzala. story Hu, hu, mzala. hu. Uyayibona le double story, uyayibona nje ibhanxele. Leyo nto. Hayibo. Upgrade-ilwe ngale Hey, mzala. akudlalwa. Mzala ngakhetha ukuhlala endaweni enhle yabo. Because mfethu uyabona nawe nje mfethu. Nalo ulwandle lana Hayibo. seduze. Mzala. Akudinga nokuthi Eh. bakubiza ngolwandle ngesigama Yo. bathi ocean. Ulwandle mzala. Wemzala phela mzala mina mzala. Dlalwa la i-view enhle kabi. Hey mzala. Inhle kabi le view. Shawa ngamadabu. Oh mzala wami. Yabona uma kuthiwa mfethu ngicela ungisize ungalokothi uyishele. Mzala wami. Yabona mina mzala mzala zobe ngishayela ngakizwa ngithi ke ngeke ngitona lapha ngene makhe mzala khuzwa makhe asiphala phala. Yabona we mzala. Mzala ngishaya usho masemakhaya mzala ngidebe umuntu ngithi mzala ngeke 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 ngisuka ngisuka Mzala koni ke emakhaya la. Oh. Mzala lana koni ke emakhaya la. Intombazane number 1 iyokufuna imali. Yazi. Mzala. Ikufune mfethu ukuthi uyithengele into ezimnandi. Ifuna utshwala. Angazi. Utshwala mzala. Ayi Utshwala mzala. Yabona lezo zinto. Ingane zala ngithanda umnandi. Oh, Indawo zokumenza mfethu utshwala. Utshwala. Msebenzi indawo ezimnandi ingane futhi uyikhombise yabona izinto ezimnandi. Hayi lapho usuyiqedile. Kanjani ke mzala mhlawumbe mzala ukuthi sisade imali ngingathatha imbuzi le kithi emakhaya. Ngikuthi mhlawumbe mzala ngiyidayise bengifika la ukuze ngithole mhlawumbe cash. Mhlawumbe nami ukuthi ngithole mzala noma kusasa intombanyana Mzala phela mzala. khululeka ngoba phela unami mzala okwamanje. Mina ngingakunikeza